Inhliziyo yami ngiyinikela kuwe. Kusukela manje ngithi uJesu uyiNkosi. uNkulunkulu wangivusa kwabafileyo. Ngena enhliziyweni yami ubuse unginqobele kuwo wonke amaketane uSathane engibopha. Ngimukela ukukhululeka okuvela kuwe ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngicela umfundisi sibabeke izandla egameni likaJesu. Then after that sizobe sisibonga uNkulunkulu egameni leNkosi. Just lift up your hand. Ungayinaki noma ngabe ngathi iyakhathala, vele iphakamise. Amadimoni anamandla.